impilo yangiphatha kabuhlungu ngisakhula. Ngakhula kanzima mina. Ngangivuswa ekuseni ngo-4. Ezinye iy'ngane y'vuswa ngabo-7 zibekelwa amanzi, mina kuthiwa ngivuke ngigeze amanzi abantu. Kodwa lokho angikuqizanga, angishaya ngandiva, ngabekezela. Abanye bathengelwa iy'cathulo ekhaya, mina ngoba nginganabazali ngangihanjiswa ngey'nyawo. Inhlupheko angiyifakanga ekhanda, kodwa ngangazi ukuthi kusasa ngizothola okukhulu kunalokhu enginakho. Impilo ngangazi ukuthi iyongibeka engikhona manje, kodwa ngimbambela inhliziyo embi lona wengikhulisa.